Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esezembulile kuwe wakunika ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esiyoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imbhalo kube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona uyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasemngcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zi-uploadwa khona. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izimfundiso zeni, nikholwe ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu, kuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke efundiswa ngemibhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge ubaba wethu osezulwini nakulesikhathi samanje kuseni okusipha amandla okuphila. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu uMhleki Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yebhalo umoya ongcwele elusa izimvu zakhe, yena ezilizwayo izwi lakhe oyisibani sezwe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane silalele endleleni yobungcwele neqiniso. Amen. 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 Siyabingelela bazalwane nonke egameni lenkosi uJesu Kristu kuphi nakuphi lapho nithamele khona izwi lenkosi uJesu Kristu. Siloku sithula ubufakazi ngawo imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni lika Jesu Kristu, onguyo inkosi yamakhosi nombusi wababusi, inkosi ebusa wonke amakhosi nombusi ophethe bonke ababusayo. Siloku simonga uNkulunkulu ngobufakazi bakhe esinabo ngale mbhalo le ashiye nayo ukuba simazi, engaguquki, egcwaliseka nsuku zonke ngamandla akhe. uJesu ukhuluma izinto ezijulile eziphambi kwethu kepha sizibona. Kuze kufike isikhathi lapho uJesu khona ekuvula amehlo ubone. Kunendoda eyinkosi yathumela kwincwadi yamakhosi uElisha esawumprofeti uthunyelwe ukuba kuyolandwa yena azoprofethela inkosi. Yaletha
amabutho ayo u-Elisha kwakumele ilethwe kwinkosi ka-Israyeli. Wavala amehlo ngesikhathi amaprofethi baka-Elisha bebona ibutho ekuseni bevuka bese bethuke ukuthi kunabantu abangaka ngaphandle siyaphela namhlanje. Bese athi u-Elisha mabehlise umoya ngokuba bona banabantu abangaphezulu kwalaba. Engangokuba wathi u-Elisha kuNkulunkulu ucela vula amehlo babone. Bathi bevule amehlo kamoya babona izintaba zigcwele amahashi nebutho lasezulwini. Ukusho ukuthi uma lithi iBhayibheli mkhulu ongakithi kunalowo sezweni. Ngokuba yena ulwa impi kamoya thina sibhekene nenyama. Sikhuluma izinto zikamoya kubantu benyama. Lowo nalowo othola umusa uNkulunkulu mvula amehlo akwazi ukuthi abone amandla kaNkulunkulu. uJesu ufika avula amehlo ezimpumputhe ngokwenyama kepha nangokamoya kuyasho lokho ukuthi uza kuvula amehlo ezimpumputhe asukumise izinyongo avusa abafileyo. Ukufa kukabili njengoba nokuba impumputhe kukabili. Khona ukuba impumputhe kuvaleka amehlo akho, khona ukuba impumputhe kuvaleka amehlo kamoya. Amehlo kamoya ukwazi ukwahlukanisa. Amhlale lapho. Ngisakhuza. Angifuni njalo ngishumela ngikhuza lenani. Siyazwana. Uma ufundisa umuntu engaboni into ayenzayo ukuthi ayilungile, usuke evalekile amehlo amoya ukuba akwazi ukwahlukanisa ukuyikho nokungesikho. Uma kuyena kumsebenzela lokho akwenzayo noma kukuhle emehlweni akhe, uzokwenza lokho noma ngabe kuthiwa uyamkhombisa ukuba yini uvalekile amehlo. Akamoya ke la. Nezindlebe zakhe futhi azizwa zikamoya. So lokufundiswa ukukhuluma kuyokwenza ukwazi ukuba ngizongikhuluma. Uthola ukuthi kepha indlela yokukhuluma nginayo. Ngifake nesimungulu ukuba angikhuluma ukuphila, ngikhuluma ukufa. Into engikhulumayo ithule ayinako ukuphila. So uma into engikhulumayo ingenako ukuphila futhi ingukufa, ngiyafana nomuntu oyisimungulu mina ngizokhuluma kubantu nabantu bangangizwa. Kepha uma sengikhuluma into ezwakalayo nento abantu abayibonayo, uNkulunkulu meseqaqe ulimi lami ukuba ngikwazi ukukhuluma, ngizokhuluma izinto ezokuhlakanipha ezokhulisa umuntu kamoya. Umuntu akuyena owenyama usenyameni kepha kamoya. Umuntu akusiyena owenyama kepha usenyameni umuntu kamoya. So yabo indaba kaJesu indaba yeqiniso ukuphila kwethu emhlabeni. It's either uyayithanda noma uyithandi, kepha indaba kaJesu indaba yeqiniso. uNkulunkulu wakhe umhlaba nakho konke ukuphakathi. Izitshalo, ukulima, ufuya, umoya lo uNkulunkulu awuphefumulele emhlabeni ukuthi kwenzeke zonke lezo zinto. Wayesethi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Uma unamandla okwenza kahle enza nakumakhelwane wakho. Kepha khona umoya wokuvila, umoya womona, umoya wempakamo, nomoya wenzondo, nomoya wolaka, nomoya wodlame. Loyo moya leyo iqhatha izwe. Ubona abantu bebanga umhlaba, babanga umhlaba kabani? Umhlaba kaNkulunkulu. Uyagoloza umhlaba wami lo ngawushela ubabamkhulu, no bawufika lawo babamkhulu basebezisikela incini. Kepha ke usuyakubanga nalowo muntu. Sekuyaba niyabulalana. Lo mhlaba kwabani bese nife nonke. Usaphindela kumniniwe. Nibanga into engesiyo eyeni. Umhlaba sibekele kona ukuba siphile emhlabeni kaNkulunkulu, sabelane, siphile ngokuthula. Siphile ngokuhwebelana. Uma khona ubhatata lebhulwa nasehlabeni nommbili omningi, kuyaba kanongoma banomoba
batshale nobhontshisi singakwazi ukuthi sithathe ubhontshisi ubhatata nombila sabe siyobanika nabo basinika banakho siyakwebelana siyashintshanisa bese kufika isikhathi semali sekuyaba mekhona imali nginemali ngihambe ngiyothenga nangabe bazothenga ngapha mnotho kuyahejwe lapha ayikho into wrong ngokudayisa nokuthenga indaba yonakala lapho sodayisa into ebulala isizwe wenza into ebulala isizwe uNkulunkulu uthi zalanani nande niphile nigcwalise umhlaba zalanani nande niphile nigcwalise umhlaba abantu balizonda iqiniso abantu bagcwele umona abantu bagcwele ubunja yizo lonto leyo abantu bagcwele ubunja yabona injini nomona wephakele inja la iba ibona enye inja idla ihambe uyihahamela ifuna ukuyixosha endleni kwayo ngoba yini ifuna ukubusa lela plate nalela plate so uma ngithi abantu banobunja umoya wenja omuntu uba wenzisa kwesilwane esinomhabholo inhliziyo elikhulu ngeke uzuyilungise ngokuyitshela njalo ukuthi inhliziyo yakhe elikhulu ufuna ukulungiswa endidinga isineke mina uJesu uyangikhombisa ukuthi njengokuba enginike izwi lakhe yini engizobhekana naye okunye kuyafuna ukunginyakazisa emphefumulweni ukungisabisa engenze ngazi ukuthi ngiweak ngokuba ngiyilwi ngenyama inyama ifuna ukuthi umuntu methi uyangibhedela nawe uyangibhedela bese ngizokushama khona umuntu bezokusaba umuntu ufuna akusabe nothi akuhloniphe awukhuluma into enokuhlakanipha ubone ukuthi umuntu uzokusaba noma uzokuhlonipha yini yabona nje ngiyakuncamela ukuthi umuntu angizondele iqiniso kunokuthi angizondele ukuthi uyangisaba ngizenze isiqhwaga umuntu ufika athi ke uyamnyanya umuntu ahleba ngaye yapha yena ahamba uhleba ngomunye umuntu yapha mesethi ubungangitshela ingane emehlweni mawumtshela emehlweni umuntu athi ungithatha kancane acasuke ngifuna ukuya kulento leyo ukuthi yabona iqiniso liyamhlokoloza usathana esinhlizweni yomuntu liveze umuntu nobubi bakhe njengoba njalo iqiniso lihlokoloza inhliziyo yomuntu embi iqiniso lenza abantu bakunyanye iqiniso khona bethi bahleka nabantu bayakuthanda kepha bengakufuni ukuba bakwazi ukwenza ukukhohlakala kwabo nokukhuluma ukukhohlakala kwabo phambi kwakho ukuba wena uzolambula iqiniso iqiniso alinge iminyaka aliyingwengwevu yenwele zekhanda iqiniso yinto ngeke ngiguqule ubhalwe phansi eBhayibhelini ukhuluma iqiniso yilona lo nomakhelwane wakhe ungabe ufakazi ezindabeni zamanga mengiboshiwe ngisho iBhayibheli yangibopha ngiyaba ngeliqondo ukuthi imbhalo manje ungabe ufakazi ezindabeni zamanga awukwazi ukufakaza entweni ongahlangene nayo nento abantu abayikhulumayo bese uyahleka uvumelana nayo ngathi right and ukuthi abantu abagcwele lo moya batshela ukuthi awukho right uzoba isitha uzoba umuntu omubi kubona bazokunyanya bakuzonde khona behleka nawe yini le demon lelo lithintile elibambe umuntu angaboni kuba ngithi ke umuntu uma enza into embi akaboni futhi usuke impumputhe noma sekhuluma ukhuluma ukufa ukuba yini uyisimungulo noma ukhuluma naye umtshela uyisithuli akezwa emadlebeni ngoba amadlebe akhe kamoya avalekile abafundisi bahlasele leyo nto abazalwane bahlasele abantu basezwenike ngikhulume yabo yabona ababathi uthi umbhalo kwincwadi kaThithu sahluko 1 mengeke sahluko 2 verse 14 incwadi yaThithu sahluko 1 verse 14 benganaki izinganekwane
zabaJuda banganaki izinganekwane zabaJuda nemiyalo yabantu nemiyalo yabantu abafulathela iqiniso abafulathela ini iqiniso. yabona kutshela uma uthi ufuna ukuphila impilo eqondile uthatha uJesu ngokufundisa impilo kanti uma ufuna ukuphila impilo yobudlwembe nokuba usikhotheni nokuba ihlongandlebe uzophila impilo ejabulisa wena nebanga futhi inzondo ngokuba yini uzohamba ufafaza izinto ezindi ngabanye abantu ngokuba ufuna ukuba muhle mawukhuzwa uba nolaka uyabhonga ngokuba kwambuleka lokunuku lobu oyibona ngaphakathi uyingulube engolile so yonke lefika khona ku clean ifike ifoshe ifuna ukushiya kumaniki umoya wengulube ngeze umfanekiso ngezilwane ezamanuku nenje nomhobholo Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile. so kulowo onoqonda izwi kaNkulunkulu lithi iBhayibheli ohlakaniphileyo usecala umesaba uNkulunkulu uJesu Kristu uyinkosi umbuso babusi lithi mase kwekhona isaga esithi akwazi ukubusa izinkunzi ezimbili esibayeni esisodwa. So I understand ukuthi wena usuyisibaya sekumele kube khona inkunzi ezobusa emphefumulweni wakho ngoba wena uyisibaya wena uyithempela ngithi ithempeli alizimele khona limisile ukuze libe yithempeli ngabe uyithempeli lika Sathane noma uyithempeli lika uNkulunkulu uyazikhethela wena. Umoya weSathane uyabusa emabandleni uyabusa emsebenzini uyabusa eParliament ubusa emakhaya. Abantu babhekene ngamazinyo asilekile ayizwakale amazinyo asilekile. Ngifuna ungivezele incwadi ni incwadi yamaroma sahluko 3 uzathi uDavide beza kumina bezongibheka ngathi bajabulile bese beflathele bakhuluma ngami yini yilomoya lo abantu begqoka umoya wokuzenzisa nobuxoki bathi amaXhosa yobumenemene abese belibeka ngendlela eqothile bathi uyiphiciphici ngoba uhamba uphicizela yonke indawo uphiciza izinto ezingalungile. Umuntu onomoya kaSathane ngitshele mina uhambe ekhuluma kubantu ngabanye abantu ekhuluma izinto ezimbi ngabanye abantu akanqomi akakhuthazi uhleze ekhuluma izinto ezimbi ngabanye abantu. Umuntu onomoya kaSathane Umuntu omubi, umuntu wokona, umuntu onjani wokona. futhi umuntu lowo ongakuyena likho iqiniso Kuye ohamba nomlomo ophambeneyo. umuntu onjani Ohamba nomlomo ophambeneyo. ngoba yini umlomo wakhe ukhuluma into eqondile khuluma izinto ezizoqhatha abantu ukhuluma izinto ezolimaza abanye abantu Oqwayiza amehlo. oqwayiza amehlo Eshudula ngezinyawo zakhe, ekhomba ngeminwe. Ubuphoqo busenhlizweni yakhe. ngoba yini umuntu wenza kahle noma umuntu ezama ukwenza kahle athi wehe umbheke lo yini angayenza lo nje Eceba okubi ngesikhathi sonke. njalo yena inhlizweni yakhe ubheka abantu abamenza kabi kungekho umuntu omenza kabi. Ngiyambona uBright akangifuni uyanginyanya eyazi ngiyambona uma kabani noma ugogo kabani noma ubaba kabani noma ubani uyazitshela yazi lento yakhe ngifundi iyanginyanyisa meqhamuka njalo lo muntu vele umuntu ungiqala ngehlo bhekele yini ubuso umoya omubi. Abantu bagcwele umoya omubi umoya waSathane wokuziphakamisa ukuzitshela ukuzindla ukuhleba umoya wamanga njalo umlomeni wakho uphafuza inkohliso ufuna ukubuka kwisikhokho uyindodana uyindodakazi kaSathane ungcolile ngaphakathi. Lithi iBhayibheli bavuma ukuba amazi uNkulunkulu kodwa ngemisebenzi bayamphika imisebenzi efakazela uNkulunkulu. Ungadaba ukuthi mina usuneminyaka emngakanani ukhona ayihambi ngokweminyaka lento yokukholwa hamba ngezwi kumele liphile kwena ulenze
Angincengi umuntu ngeqiniso. Angizincengeli umuntu ngeqiniso. Ngiyaliphila futhi ngifuna ukuthi ngilenze. Ngokuba anginweli mina ukuthi ngizenze kuba muhle phambi kwakho. Ngilwela ukuthi ngibe muhle phambi kwaNkulunkulu. Ngilwela umphefumulo wami. Usathane kade sowuzuzile. Ngizibona mina ngijabulisa, ngidinga usiza abanye abantu bengizonda noma benginyanya. Ngizibona mina ngazi ukuthi ke ngilento engiyona ngenxa yokuthi ubaba wangiphika noma umama akangithandanga. Ngihlezi ngizenze victim. Kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekile. Umuntu ongakholwa noma ungafaka isivatho noma esontweni, uma ungakholwa ayikho into kuwena engathi ilungile noma iyokhanya. Kodwa kungcole ingqondo yabo. Ngokuba ingqondo yakho igcwele yini? Kungcole ingqondo yabo. Igcwele ukungcola ingqondo yakho. Ucabanga izinto ezibonile. Ucabanga ukunuku njalo. Ucabanga ukukhohlakala. Ngoba ingqondo yakho ifile. Angikhathali ungabe uculanga kanani uma unesikhundla ekhwayeni. Uma ingqondo yakho ifile unembeza wakho awunamsebenzi. Ingqondo yakho ingcolile. Unembeza wakho ufile. Yini ngaphuma lapho khona kungcolile khona. Mawuhamba uye esilugwini sesingulubu uficala ufica udaka nephunga elinukayo. Kanjalo nenhliziyo nengqondo yomuntu ongcolile engqondweni yakhe. Emlomeni wakhe uphuma ukufa. Uthi umbhalo uJesu ekhuluma kwincwadi omnika incwadi yaLuka sukela kusahluko 12 unginika uverse 40. Ngifuna uyiqale lapho. Ngizwe uthini uJesu ukhuluma amazwi abantu bebethi ke mawushumayela bese bathi awushumayeli ngothando. Kwenziwa yini uJesu bafuna ukumshaya? Kwakuyini uJesu ukuthi bamgayele imhlathi bamzindeke? Kwakuyini ukuthi bahlangane ngegama lakhe bafuna ukumsusa? Nekuthi uJesu wayesiyoyo ushumayela ngothando engazi ukuthi weak. Ngoba wetshela abantu iziphambeko zabo, abantu abafuna ukulungisa amaphutha abo. Wonke umuntu ufuna ukuzibona elungile. Kepha uNkulunkulu bese eqhamuka ngeqiniso lakhe ubona lapho ukuthi abantu baqinisa amakhanda ukubala nje. Abantu bathoba bayathula noma balungile balunge ukubala indaba inenhliziyo. Inhliziyo yimbi futhi iyumthakathi. Yimbi. Umkhohlisa inhliziyo. Ubani ongayazi uNkulunkulu uyayazi ngoba niyamwa iverse ukuthi uyamkhohlisa. Incwadi ngokukaLuka isahluko 12 verse 40. Yes. Nani manibe nilungile. Nathi masibe njani? Manibe nilungile. Ngokuba indodana yomuntu iyeza ngesikhathi eningasicabangiyo. uJesu uzakufika ngesikhathi thina singalinde. And ukufika kwakhe kuzoba buhlungu, uzofika abantu bebhizi betamasa, bezondana, bebulalana, bedaka utshwala, befeba, bebhuma ugwayi, bephinga. uJesu afike abantu benikelana emshadweni kukuhle kunje ejajulile. Kepha ukulunga angafiki, ukholwa angafiki phakathi kwabantu. Bebhizi behla beyuka neziwasha, abanye behla benyuka nemigexo eneziphambano. Awusindiswa imigexo, usindiswa yizwe kumele liphile kuwena. Yofika ngesikhathi uJesu ubhizi lapha uziphopothe esibukweni. Sala afika esethabakhe. Afika ngesikhathi ubhizi lapha bemugwayi. Hamba ubheme esogweni. Fika uJesu ngesikhathi ubhizi lapha kuthiwa ejikile. Ucula ingoma zokhona. Hawu Jesu. Unidwala. Unidwala. So ubanjwe uyijini. Sacula ngoJesu. At least uyamazi bekufanele ubuyele kuyena. Uma ukwazi ukuthi uyidwala, yazi idwala lisuke. Izintaba engizibona la ngafika zinje ngo-2004 ngifika. Zisabile idwala engaguqukiyo uJesu lo. Wena so wafike waba isifebe, waphinde wabhema ugwayi, waphinde uyazibulala waphuma ekholweni. Namhlanje sokuxoxa njengomlando. Ayikho nje kutshele mina ukuthi uhamba ngeqiniso. Into ngathi ke uyibalekele ekholweni, hayi ngabaleke ekholweni ngoba nawe ngabona ukuthi uJesu ngibamba inkunzi kuphi khona. Ulazi iqiniso. Umuntu oneqiniso uyakutshela ukuthi hayi ngibalekile nje. Ngaphuma ngiyalazi iBhayibheli lithi kepha ngihlulwe inyama. At least lo muntu uyalivuma iqiniso. Kepha usho ungekaza gwetshwe.
So uma ebuya uJesu uzobuya ngalesikhathi uzobuya njengesela yabona isela menzofika lifike kumnyama kungalindele umuntu fike liqalaze libheke yonke isibheke isimo sonke fike lintshontshe uphaphama ekuseni wena isibaya empty noma ke gqekeziwe endlini yakho lapho ukuba bowazi ukuthi isela liyeza ubuze kwenze njani ubungeke uzuhlala uqaphile ukuze isela lifice ugadile kangakanani uJesu uzobuya ekufanisa ukuthi nawe uzobuya njengesela uzobuya njengesela akekho uzobelindele namanje naye kuzokwenzeka kini umbhalo kepha yazini lokhu ukuthi uma umninindlu ubesazi isikhathi isela eliza kufika ngaso ubengayikuvuma ukuba ifohle indlu yakhe nani manibe nilungile ngokuba indodana yomuntu iyeza ngesikhathi eningasicabangiyo uPetru wayesethi kuye Nkosi usilandisa thina lo mfanekiso nokuba bonke na yayisithi inkosi kumuphi ke umphathi othembekileyo noqondileyo inkosi yakhe eyakumbeka phezulu kwabendlu yabo ukuba ibanike isabelo sabo sokudla ngesikhathi sakho ibusisiwe leyo nceku eyakuthi inkosi yayo nxa ifika ifumane yenza njalo impela ukuthembeka ezwini likaNkulunkulu sisindiswa ngokuthembeka ngokuba yini simele ukuthi sitshela abantu ukulunga kwaNkulunkulu sibakhuthaza abantu ukuthi bangalahli ithemba nalapha sebekhathala sibakhuthaza ukuthi bangakhathali insindiso iza kufika egcineni izinyembezi zethu kuthiwa ziyakusula umhlungu esizwayo emhlabeni sihlukaniswa nezinto ezimnandi enyameni ngazi umnandi ugwayi wakho yakho kuzuzisayo ngazi kumnandi ukuhlala emkipitweni uthusa amaqanda ekseni kepha kukuzuzisana ukukipita ushiya unkosikazi ekhaya ukipitile eThekwini noma edolobheni ushiya indoda yakho uhleli nendoda enomfazi wayo kuzuzisana lokho yazi kumnandi kuwena untshontsha uzibona uyisikhokho inkomo zabantu ziyaphela wena ucede uhamba ngemoto kepha kukuzuzisana lokho yazi uyathanda ukuzihlobisa uzenze muhle ngeze faka izinzipho upende izinzipho ufaka amagolide emlomeni ugaxa umgece upende ubuso uyaphophotha upende izinwele asikho isitelo ongasenzi ukuzuzisana lokho na umbuzo umile mangase ungitshele ukuthi ukuzuzisana nje singenza ngibe muhle mesuke ethuneni ngabe uyakwazi ukwenza lokho noma lenyama lo lokuyipenda uyifaka izinzipho uyidweba izobola uzobola abanye babola bephila isibedlela izimpethu ziyakhihlika impukane zingena emlomeni ziyaphuma ngathi sehhovisi lazo abasakwazi ukuvala imlomo bafisa ngisho ukuziphebeza izintuthwane abakwazi bebejabulisa inyama bebeyizidako bebeyizifebe bebebhema lokhu uhlobo lezidakamizwa banye bakhubazekile bafisa ukuhamba akusekho ukuhlehlela emuva isinqumo sithatha izolo namhlanje singumphumela wempilo oyiphilayo sinqumo glory to God sithatha izolo uzosiphila kusasa thina umbhalo yayisithi inkosi ngumuphi ke umphathi othembekileyo noqondileyo inkosi yakhe eyakumbeka phezulu kwabendlu yabo hlehlelani manje yini ehlehlelayo ibusisiwe leyo nceku oyakuthi inkosi yayo nxa ifika ifumane yenza njalo impela ngithi kini iyakuyibeka phezulu kwakho konke enakho kepha uma leyo nceku ithi enhlizweni yayo inkosi yami ilibele ukufika abaningi bathi uJesu uthatha isikhathi noma ngeke asabuye njengoba bethi namanje uma kwenzeka unikwe amandla ukuthi ukhulume ngezwi likaNkulunkulu wena ufukule ingqondo ukuthi hayi uJesu akazubuya manje bize esontweni ugange nabantu besifazane ubize esontweni uvumela abantu ukuthi bazenzele umathanda ubize esontweni udayisa iziwasho namafutha
ubhize esontweni wenza isibonakaliso zamanga ngenxa yokuthi uthanda imali emhlabeni. Ngoba uzitshela ukuthi hayi uJesu ufika kudala noma uNkulunkulu akaboni. Wena mengabona abantu ukwenza ukukhohlakala ucathi uNkulunkulu akakuboni. Ungathembeki uNkulunkulu lo. Ngokuba lezwi leli kutshele mina izwe la kule ncwadi. Alidingi ukuthi ngilibhane noma ngabe yini. Uma kugula umuntu uNkulunkulu evumile uthi ke uNkulunkulu kusho yena kwincwadi yethu Deuteronomy 32 verse 39 athi mina nginguye ongumile. 32 verse 39 ithini? Bonani manje Uthi bonani manje ukuthi mina mina nginguye akakho uNkulunkulu akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. mina ngiyabulala. Bambe lapho. Ungakwazi ukuvimba ukufa komunye umuntu ukuthi angafi. Ungakwazi ukuvimba ukufa. Ungasindisa kwesikhashana. Thola ukuthi uyagwaza bakugwazi. Noma nesibhamu uyabadubula bakukudubula noma bakudubulile wasinda. Mawucabanga mebekudubulile into yokuqala nje bekudubule kusho ukuthi unokufa mawuhambe kwesibhedlela wovuka esibhedlela. Awukwazi ukuziphathela. Uthi ngabani odokotela nonesi. Lapha esibhedlela nje usugula. Ugula ngamandla ukuthi uNkulunkulu uvumile ukuthi ugule. Wagula uJobe indoda yayilungile. Kepha ngokukholwa yavuka. Noma ngabe udokotela umuntu akaphiliswa wena wenza umsebenzi ngoba khona abantu abafela phambi kwenu esibhedlela. Noma ngabe uyisangoma umuntu akaphiliswa wena. Noma ngabe uyinyanga umuntu akaphiliswa wena. Noma ngabe umthandazi umuntu akaphiliswa wena. Lothi mina ngiyabulala abantu kuba phela ukuphila kutholakala ngempela esibhedlela. Ngabe bonke abantu abangena esibhedlela baphuma bephila. Ngabe bonke kuyarudu kodwa baphuma bephila. Ukuphila kwakho kungumusa kaNkulunkulu. Uthi mina ngiyabulala bese ngiyangani? Bese ngiphilisa. So umuntu besinda kade etutuliwe awuphili ngokuhlala phambi kwakho uthola umusa. Usavulwa amehlo ukuthi ubone ukuthi awunamandla ubona konke lokho uzitshela ukuthi uyikho noma ngabe unamandla okwenza. Awunawo amandla. Izona izinto lezi zitashula iqhwaga nabantu ababona ukuthi ukuphila kwabo kusezandleni zabo. Akho kuphilo nako wena. Ukuphila ukuphilayo kaNkulunkulu noma ngoba usebenzela uSathane isiphetho sakho uJesu. Ngilimazile noma ulimazile uNkulunkulu kepha ngiyapholisa. Uyena futhi uzapholisa. So ukwenzeka kwakho noma kwenzeka kwena kwento embi akwenzeki ngoba uNkulunkulu ethokoza. Uthi siza kudlula emlilweni. USathane umile phambi kaNkulunkulu. Uyabasola lokho eqalaza abantu abenza amaphutha nabantu abagangayo. uNkulunkulu uyabasola bonke. USathane uyamamangalela. Amen. So uma wena kwenzeka ungene ngozini yemoto uNkulunkulu ekusindisa usindiswa uNkulunkulu wena. Awusindiswanga udokotela. Akakho ongakophula esandleni sakhe. Akekho umuntu angasindisa umuntu uma uNkulunkulu esesithathile isinqumo. Bamncane ohlalela. Nayi indaba bamncane. Akekho umuntu ongakusindisa uma uNkulunkulu esethini siphumile isinqumo manje. Ngiyamlanda ubani? I-appointment yakhe ibekiwe ngalolu suku. Akekho ongavimba ukuthi wena ungafi. Noma ngisho ungagqirha, ngisho ungabethela. Hey! Jesus Christ, ngisho ungabethela. uJesu bese uyangena. Amen. Ulanda amathakathi ejuleni kokuthakatha kwabo. Alanda izangoma zizolahla amathambo namabhonki. Ejuleni kwakho umsebenzi esuke sebenikelwe kuSathane ukuthi bawenze. uJesu uyakwazi ukubalanda ngoba asiphileli abantu basemhlabeni. Asiphileli izinto semhlabeni. SinoNkulunkulu osidalile. Ilezi zinto lezi eziqhathe nabantu ukukhuluma iqiniso. Ubona abafundisi abaningi be-weak. Batshela abantu izinto abafuna ukuzizwa ngoba abantu babatshelwa izindlela. So uma uzotshela abantu ukuthi lalela ufike unqunu. Awufikanga ne-qualification, awufikanga namathambo, awufikanga namanzi, awufikanga neBhayibheli. Ufike unqunu. Zonke lezi zinto sisifica emhlabeni. Awufikanga namali. Le Gucci nale Louis Vuitton nale moto oyithandayo ike enhlizweni yakho uyafisa ukuba nayo. Awufikanga nayo. Kufanele uyisebenzele. Wayisebenzela bese uyaqala uthe ngigibelisi nombani uma utaphuta ngagibele emotweni yami moya wemphakamo ngisebenze kanzima kabi. Ukhohle noma usebenzile kuba umusa kaNkulunkulu ukuthi uzuze. Noma kuthiwa uSathane uvula iminyango ukuthi ugange
uNkulunkulu uyakubuka nje uyokulanda mefuna bengakufuni ngenxa yokukhuluma inhliziyo yakho uzofela emanyaleni uyaphakathi esihogweni iqiniso into ngokuze ukwazi ukuyithenga ngemali into futhi ngokwazi ukuyidayisa iqiniso ayidayiseke ayithengeki iqiniso kuthiwa liyababa mokhuluma iqiniso kubantu bamubi abantu abakwaziyo ukukhuluma iqiniso yonke into abafuna ukuyenza ukukhohlakala bajikela ngale bayenze bavele emefeni yakho bathi wahleke ngathi ke bayakuthanda ingakho iBhayibheli bavuma ukuthi bayamthanda uNkulunkulu kepha nomsebenzi bayamphika imisebenzi yethu ephika uNkulunkulu ngikadala ukuthi ngabe uthi uNkulunkulu umazi kanjani uma ungayenza intando yakhe ukholo lwakho kuthiwa lufana nomphefumulo ufana nomzimba ongenamphefumulo ukholo lwakho lufile bengabanyanyekayo lithi iBhayibheli bonke abantu abavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha bemphika ngemisebenzi bangabanyanyekayo nabangalaleliyo abantu abanjani nabangalaleliyo nayi incwadi umanqoba uzama ukuze kumhlengi uze kuhlakanipha kwakho kwasenyabeni uzongibuza imibuzo lo ngikufake eBhayibhelini bese uzothi hayi phela ngifuna ngokucabanga kwakho ukucabanga kwami ade ngicabanga ngizicabangela mina lokwenzakalani kumina incwadi yathi usahluko 3 verse 1 mina ngisaziphilela mina ngizibonisa inhlakaniphini angisoli mina uma usafuna ukuba isigcila sikaSathane ngoba nami ngidlulile lapho itheni ke bakhumbuze ukuba bathobele ababusi bakhumbuze ukuba bathobele ababusi neziphathi manje balalele balungele imisebenzi yonke emihle bangahlambalazi umuntu bangabi yizilwi bangabi abantu abawophumasilwe babe ngabavilaphayo umuntu ophumasilwe ovuka bayibambe awuphumasilwe uvuka bayibambe yena umuntu naxabana endlini athi hayi phuma leminyango ukukhombise mina lapha sifazane mina ngani usaphukula isiketi asivezela amathanga namapintikoti so lo muntu uphuma sile lo bese shaya ufuna ukuqhubekana yini lendi ngaphakathi ukuthi yena metho nomuntu ubona ukuthi indlela esixazululo asiphumele eminyango sile ngibona ukuthi uphuma sile bebonakalisa ubumnene bakhombise ukuthobeka nomusa nothando nokuthobeka nobumnene okukhulu kubantu bonke kubantu manjani kubantu bonke so yabona indaba yensindiso lena akusho ukuthi mina ngizothanda umuntu othi sindisiwe sinani ngithi uBright phela umfowethu ke yena ngizomthanda kakhulu nope uthando lwaNkulunkulu lonke lusanele yabona methila ngalakhe liphumela bonke abantu nemvula yakhe ilethela bonke abantu akukwazi ukuthi uNkulunkulu uthi hayi la abantu bama bangcwele kwagcina eGibhithe yabona eGibhithe kwakuthi kwenzeka izinhlupho eGibhithe ngapha eGoshen abantwana bakaIsrael beziphela kamnandi ngoba uNkulunkulu webakhethile ukuthi nangeke nehlele lokhu manje ke sesiphelile isikhathi salokho sesiphila ngaphansi komuso ukuthi ke manje yilongo nani lokho ngoba uNkulunkulu wefuna naseGibhithe bakholwe kepha bakholwanga manje ke sefika isikhathi sokuthi ke siqonde ukuthi hey uNkulunkulu umusa wakhe mkhulu ngonile ngokuba lithini iBhayibheli ngokuba nathi kade nami ngangiyisilwi abangalaleli ngingalaleli abadukiswayo ngidukiswa sikhonza izinto ayikho incwadi engayifundanga ngifunda newspaper ngifunda ipaper book ngifunda izincwadi lezi eziyasema library ngisho ngifuna ukuhlakanipha yebo kumnandi ukufuna ulwazi kepha bese unoqondo ngoba ungafuna ulwazi uduke efunela ulwazi ngoba khona izinto ozozibamba zibe ukuhlakanipha kwena uzibone izilungile usebenzise njengesikhali sakho kepha uzozithola ukuthi zilimaza omunye umuntu so kumnandi ukuthi uhambe uyofuna ulwazi so unoqondo ukwahlukanisa okuyikho nokuseyikho bese ukwazi ukwahlukanisa futhi uthole umoya bayibiza ngesingisi bathi discernment i-discernment akuyona ukuthi yenyama ekamoya umuntu one discernment umuntu okwazi uqonda izinto ngokomoya noma ngokwenyama yabona uma ukhuluma izinto zikamoya noma ukhuluma iqiniso ake ngithi ukhuluma iqiniso ungathi ukhuluma into zikamoya uma ukhuluma uJesu nomuntu osenyameni uyakunyanya uyakuzonda ubona ukuthi ukuhlaza ubona ukuthi awuhloniphi ubona ukuthi wena nje uzibona ukuthi ungcono uma ukhuluma uJesu kumuntu osenyameni ukuba yini uJesu uyakutshela ukuthi lento oyenzayo iyizeleza ayinamsebenzi. Understand? So angikwazi ufike ngitshela umuntu ukuthi wena uyisidakwa wena lento oyenzayo ayinamsebenzi angiyenzi lonto leyo bathi uJesu uyakutshela ukuthi ke ukudakwa kuletha ukuheka utshwala uletha ukubukeka ubufebe angikwazi ukuyamla esifazane ngoba naku umbona izinto engasile noma umuntu wesilisa ngisho na usifebe wena lento oyenzayo ilungile angiqondi lekhaya lo muntu akafundi lutho uzoba buhlungu kuyena ngoba yini mina ngiyamehlulela so ilento kanje nayo
ngini umfana usisi wakho uanti wakho malume wakho uyaphuza uyabhema letha amantombazane ekhaya noma kanjani bese azothi kumshana mshana angithandi ufane nami ungaphuza ungabhemi manje ke mina ngizoya kanjani ukuthi ngiyenze lento ekubelweni uyayenza ukuthi mina ngingayenzi lithi iBhayibheli makukhanya ukhanya kwenu phambi kwabantu so iba ukukhanya besibonela uma uzothi usisi wakho musukujola musukulawula nabafana uzophendula kabuhlungu ngayithola lo mpendulo ngelikila yenzeka ke lento engishoyo njengoba inje yenzeka kumina umama ongizalayo ngikhuza wona lo moya wathi yini wena ufuna ukulala nami yini ngikhuza lo moya ngingakukholwa ngisayingane ngibone angiyithandi yini wathi angithi ngimfita ngayo le mali le kwazi ukudayisa ngomzimba wakho uthempeli kaNkulunkulu uthi ufuna ukondla ingane zakho kanjalo ke mase ubhema ugwayi ingane sebhema ugwayi so uthe manje uphemela ugwayi zokushaya ithi ingane unganawe uyabhema ngibonele kwena uzothini awukwazi ukuba umhleli bese uthi ingane yakhe ingahleli ngokuba asikwazi ukushaya isihlahla sama-orange sikhipha ama-aphula sizokhipha exactly lokhu kufanele sikhiphe ngokuba isihlahla sigcwele ameva sizokhipha ameva isihlahla sameva iqiniso lenza abantu banxaphe badinwe abanye baqunge abanye bahayiza abanye bayakuthuka awuthukwa umuntu uthukwa yilo moya lo ngafuna ukuvezwa siveza imoya ngakho awunakusilandulela wena muntu ayikho indlela yokusilandulela wena muntu noma ngabe kuthiwa ngubani owahlulelayo noma ngabe kuthiwa yimi ngokuba ngalokho wahlulela ngakho omunye uyazilahla wena so utshela ukuthi wena ngapha utwala nomunye uyabhema uthe yekuthiwe kugwaye wena sitako noma yekutwala wena sitako uthe ngengcono mina ngidako utwala wena ubhema ugwaye ushile ngaphakathi leyizo lonto le wena ufuna ukulunga komunye umuntu kapha ngaphakathi awufuna ukulunga wena sikhohlakala umzenzisi ngokuba wena owahlulelayo uyakwenza khona lokho nawe ngokuba nawe wenza isono njengalo kuthiwa ngikhuza kayike isono siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso kukaNkulunkulu kuphela okungokweqiniso kubehlela abenza okunjalo so kwehlela abantu abazitshela ukuthi bona bayazi uNkulunkulu mase abaveza ukuthi nawe usikhohlakala shintsha indlela yakho ngaloku uthoma ukuthi hayi mina ngazalelwe esontweni ngabhabhatiswa ngemncane wabhabhatiswa umncane ngaze uphenduke umuntu obhabhatiswayo umuntu ophendukile ngoba lithi iBhayibheli phendukani yilo nalo wabhabha ungabhabhatisa ingane na 2 years yazi ngokuphenduka lo ngane imfundiso zabantu lo nokukhohlakala iBhayibheli lile phambi kwethu singalihlola ukuthi liyavumani lo ingane wayese esontweni yokhulekela ukuthi uNkulunkulu ayisibekele yepha ukubhabhatiswa ukwazi ukubhabhatisa ngwathatha icoti lamanje egameni likayise endodana ayikho lonto leyo haleluya hayi ngabhabhatiswa ngaze nganikwa negama lesikisi nesitifiketi ayikho lonto leyo ayisebenzi lonto leyo asingene ezulwini ngamagama amen singena ngemsebenzi qiniso kaNkulunkulu litshela bonke abantu abafuna ukulungela uNkulunkulu ukuthi mabenze njengokuba iBhayibheli lisho hayi umfundisi wakho hayi mina enkolweni yami nje hayi mina ngwaseCatholic hayi mina ngiyibaptist uwehluke ngani angiphathi leBhayibheli haleluya umoya ohambayo kufanele niqonde eBhayibhelini kathi lapho ibona ukuthi ibandla lakho lingcono kunelini ngokuba nathi kade sasiyiziwula nami ngisiwula abangalaleli ngingalaleli abadukiswayo ngidukisiwe sikhonza izinkanuko ngikhonza ukwenza izinkanuko nokuxabasa ngisenzela umathando okuyizinhlobonhlobo konke bengikwenza ngaqondi sihlezi ebubini manje ngabe ukhona umuntu ongangahlulela ngaloso zinto wahlulela umuntu ofile glory to God izwa wahlulela umuntu ofile because lo muntu enguyena manje ngikhuluma ngayo ukuthi benguyena wena mawusathi hawe ngitshele kuyamaze Fero umaze njani
Ngifike kumina ngifice ekufebeni manje. Ngifike ngidakiwe. Ngifice nogwayi. Ngifika ngizihola inkanuko zami. Umuntu omdala khulunywe. Kuthiwa ke umuntu okuKristu seyisidalwa esisha. Konke okudala kunjani? Okudala kunjani? Okudala kunjani? Okudala makudlula phela. Wathi usilisiwe kepha uyafana nayizolo. Usabhema, usaphuza, usantshonto. Ntamba manga, awufuni ukuthethekela unezo, unelukulu wenibi ngaphakathi. Phendukani. Noma ngabe yiphi inkolo othi uyayilandela, uma ngakutshela ukuthi ilungisa inhliziyo yakho inkolo kaSathane leyo. Mawuthi uthi ukuyona, kepha uyilandela imfundiso yakhona, wena usiva kahle, usikhohlakala wena. Uzongcolisa igama lebandla ngani? Ukuthi wena uzothi hayi phela mina ufuna uhambe lokuchoma ngegama lebandla, kuyaphi imisebenzi ayifakazeni. Abazenzisi ukhohlakala. Baningi. Ngifuna incwadi yaLuka sahluko 12. Akwazi uphinda verse 40. Incwadi ngokaLuka isahluko 12 verse 43. Ibusisiwe leyo nceku akwazi ukuphinda into eyodwa. Kepha uma leyo nceku ithi enhlizweni yayo, inkosi yami ilibele ukufika, iqale ukushaya abafana namantombazane, idle, iphuze, idakwe. Inkosi yaleyo nceku iyakufika ngosuku engalibhekile ngalo, nangomzuzu engawaziyo, iyakunquma, iyabele nabangakholekile. Ithiyo kanjani? Iyawunquma, iyabele ngizwa nje lelo funda brighter ngifike. Inkosi yaleyo nceku iyakufika ngosuku engayibhekile ngayo, nangomzuzu engawaziyo, iyunquma, iyabele nabangakholekile. Njalo ke leyo nceku ebiyazi intando yenkosi yayo, ingayilungiselanga, ingenzanga ngokwentando yayo, iyakushaya imivimbo eminingi. Kepha ebingazi yenze okufanele imivimbo, iyakushaywa eyingcosana. Yilowo nalowo ophiwe okuningi uyakubizwa okuningi kuye, nophathiswe okuningi bayakubiza kuye okungaphezulu kwalokho. Siphelele. Qhubeka bright. Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni, bengifunisisa kangakanani ukuba ngawusowokhelwe. Kepha nginombhabhathiso engiza kubhabhatiswa ngawo. Ngikhathazekile kanjani uze ufezeke. Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Na, ngithi kini cha, kepha kakhulu ukwahlukana, ngokuba kusukela manje kuyakuba khona abayisihlanu endlini inye, bahlukane, abathathu nababili, ababili nabathathu. Bayakwahlukana, uyise nendodana, indodana noyise, unina nendodakazi, indodakazi nonina, uninazala nomalokazana wakhe, umalokazana noninazala. Wayesethi nakuzo izituku, nxa nibona ifu likhuphuka entshonalanga, masinyane nithi iyeza imvula, kube njalo. Futhi nxa kuphephetha iningizimu nithi liza kubalela, kube njalo. Bazenzisi, niyakwazi ukuchachisa ukuma komhlaba nokwezulu, kepha yini ukuba ningacacisi lesi sikhathi na? Okay, la indaba leyikhona. Indaba ebalekile, indaba emnandi. uJesu ayikhulumayo uthi ke ningathi ngize ukuletha ukuthula kuphi emhlabeni. Akazange ukuzodala ichaos ukuthi ke kube khona okubi.
Kepha uthi mina ke ngize ngiyinkemba ukuthi lowo ongamukelayo wamukela iqiniso. So emndenini kuzoba nga3 kube nga2 kube nga2 kube nga3 ubaba nomama undodakazi nomama kuxatshwane akuxatshwana ngoba naku kubangwa izinto zasemhlabeni. Khona wamukela iqiniso khona ongafuni iqiniso bese kuthi lo wamukela iqiniso angafunwa yilabo abangalifuni iqiniso. Not ukuthi uJesu akafuni isizwana emhlabeni. Sinikwe izwi laNkulunkulu. Abalamukela abasindiswa, labo abangalamukeli bazonda. Umuntu osindisiwe, okholwayo, ophila impilo engcwele, akazondi noyedwa umuntu emhlabeni. Ngapha umuntu ongakholwa, umuntu ongafuni insindiso, unamuntu amnyanyayo, unomuntu athi meqhamuka akhulume kabi ngaye, yini akakholwa ugcwele umoya omubi. Lezo nto lezo. Umuntu ongakholwa inhliziyo yakhe imbi. Ngapha umuntu osindisiwe, khona ngomuntu okholwayo izwi laNkulunkulu. Akalibambi igqubu, akananzondo. Akahlebi akakhulumi ngalo komunye umuntu. Yonke into oyikhuluma ibeke etafuleni. Ngapha isikhohlakali esizibona silungile. Sibamba igqubu, siyahleba, siyanyanya, siyazonda. So lo moya umuntu omubi ngaphakathi kuyena akakwazi ukubamba. Ingakho uJesu uthi niyakwazi ukubona ukuthi namhlanje ngizoduma, namhlanje ngizonetha, kusasa ngizobalela. Ngapha nikwazi ukubona ukuyikona kona uNkulunkulu afuna sibe yikho. Sibiza ngabazenzisi, singabazenzisi. Umuntu mina ofika akhulume kukahle kumuntu kepha mase flathela umuntu akhulume kabi ngaye, angithandi ukukhuluma naye. Akuba ngimzonda. Unomoya omubi. Unomoya omubi. Umuntu kuyena ukukhuluma kahle ngazi ukuthi uright ngaye. Kepha mase flathelile ukukhuluma izinto ezimbi, uzenze muhle ngaye. Sikhohlakala. Umoya omubi lo nawo. It's either isihlahla uzosenza sibe sihle sikhiphe izithelo ezinhle noma ke isihlahla soba simbi sikhiphe nezithelo ezimbi. Kokabili. Uzokwenza okuhle ngokuba ngaphakathi kuwena kugcwele okuhle noma uzokwenza kabi ngokuba ngaphakathi kuwena kugcwele okubi. Yona into esihlukanisayo emhlabeni. Abahamba noJesu bahamba ngeqiniso. Abahamba noSathane bahamba ngomoya wenkohliso noba bazenzisi. Ingakho kuiza uJesu athi ke bazenzisi. Umprofeti uIsaya wakhuluma kahle ngane wathi nina ningithanda ngemilomo kepha inhliziyo zenu zikude kunami. Nithatha imiyalelo yoyihlo, nisusa imiyalelo kaNkulunkulu, nibeke imiyalelo yoyihlo njengemiyalelo yokuphila. Kepha izwi kaNkulunkulu alikho. Mina ngikhathala ukuthi ngabe uthini mokhuluma ngoNkulunkulu. Kepha egcineni ngiyazi ukuthi yena uthi ke akekho umunye ofana naye futhi akekho olingana naye, akekho oseduze kwakhe. Niyathanda ukukhuluma izinto. Sikakhulukazi labantu bakaShembe nalento yaseMaromini. EkaShembe bathi ke abantu abangasekho bafana nezingilosi. uNkulunkulu ba yona basikhuluma noNkulunkulu. Ayikho incwadi ethi basikhulumela noNkulunkulu noma simusela uNkulunkulu. Ayikho neyodwa. Liyasho lithi abafile. Akayena uNkulunkulu abafile, abafa abantu bengakholwa. Uma ungakholwa emhlabeni bese ufile. Uzoyisihogweni. Ngapha uma ufe ukholwa, uphila impilo engcwele. Uyaphila njengoMoses, uyaphila njengoEliya, uyaphila njengoAbraham, uyaphila njengoIsaac. Angithandazi kubona. Ngithandaza uNkulunkulu abambiza wabanika ukuphila. Sindiso. Ngiyona nombani. Ukuba izoguqula inhliziyo yakho embi. Ukuthi uthande usikhisela umsilo. Izoguqula inhliziyo yakhe ebhedayo. Abantu ungabona umuntu utshela ukukhuluma iqiniso. Into yokuqala bathi, "Walo uzama ukusiphatha, uzama uqondisa izinto." Ubone ukuthi indaba yonakele lapha. Ukuba vele izinto ezonakele zilungiswa ngeqiniso. So isikhohlakala esifuna vele konakale noma sikhubeke konakale, sithi ayabona lo sihambe siyotshela bayi. Yabona ufuna ukusiphatha ngiyabuka nje mina. Ha, isikhohlakala esikhuluke leso. Ngoba yini asifuni ukulungiswa izinto. Sifuna izinto zibhebhetheke ngoba yivela abantu abagcwele umoya kwahlukanisa, bagcwele umoya kaSathane. Lapho umuntu ofuna uqonda izinto, yonke into uyibeke ubala bonke abantu bayibona.
into edala ukuthi ingafuni kwamukela iqiniso ngoba inhliziyo zenu zizenza likhulu. Noma ngabe ukaNongoma, useZimbabwe, useFreihead, useGoli, useMpumalanga, useEastern Cape, iBhayibheli likhuluma nawe. UseChina, izwi loNkulunkulu lidina nomphefumulo. Kepha ngobukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekela ulaka ngosuku lolaka nolokwambulwa kokwahlulela okulungileyo. Awungiphinde futhi. Kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo inhliziyo ethi mayikhuzwa ingafuni ukuzwa. Ngifuna nje lokho. Mawukhuzwa uyakoloza, uyaduba, uyadinga, uyahleka, uyazonda. Yini inhliziyo yakho yimbi, ikhohlakele, ayifuni ukuphenduka mayikhuzwa. Ingane engafuni ukuzwa mayikhuzwa, lo ngane lisuke mengagotshiswa incane izokhula ikhohlakala ibe yimbi. Ingane akwazi ukuthi ukhuluma nayo iyakugolozela. Mawuyisola ingane idube, funa uswazi lo ngane leyo ukuze ikhiphe le demon longezo. Kuyini ukuba ninganqumi ngokwenu okulungileyo? Yini pho singakwazi ukubona sisodwa ukuthi yini elungile? Yini esihlulayo ngokuba nomoya wenkohliso noma wempakamo esibulala? Ngumuntu ngamunye ufuna ukuzibona elungile emehlweni akhe. Yayizo lonto leyo. Baningi incwadi ezenzo. Omfundela incwadi eLuka bese siqedwe ngoba bese nginika incwadi ezenzo. Ngokuba nxa uya enkosini ngokuba nxa uya enkosini nomelene naye, uma uhamba uthi uya kuJesu nomuntu ongazwani naye, ncengisisa usesendleleni. Ncengisise wena into yokuqala nje. Yabo nje mengihleli phansi noma ngikhuleka, into yokuqala kumele ngiyenze fanele ngivume ukuthi ngiyabheda. Ngumuntu obhedayo onakele. Bengafike kuloso sigaba sengiyazi ukuthi ngiyadinga ukusiza kanti kuNkulunkulu. uNkulunkulu kuphela ongangilungisa. So into yokuqala nje uNkulunkulu ayifunayo ukuzehlisa. Uma ukuthi unenkinga nomakhelwane wena zehlise, noma ngabe umakhelwane yambona uwrong, ukuzehlisa kwakho kuyolungisa yena ngokuba uyobona ukuthi akusizi ukuziphakamisa ekugcineni. Ncengisisa usesendleleni. Lungisa indaba yakho nomakhelwane ukuze uya kuJesu ngendlela ehlelekile. Ukuba ukhululeke kuye. Ukuze umakhelwane naye angakwazi bangakubophela inhliziyo. Kanti mekubophela inhliziyo yakhe ngokuba yena inhliziyo yakhe ayifuni ukuphenduka. Uyenza likhulu. Funa mhlawumbe akuhudulele. Ngokuba uma ubambe inhliziyo ebuhlungu nomakhelwane wakho, uzalaphi la? Woza boy. Ubambe inhliziyo enkulu nomakhelwane wakho. Umakhelwane wakho akezwe. Nawe sekufaka uma ungezwe. Esikungenzisa ukuthi wena phila uzwe le. Nami ngiyale. Kepha siya lapha ya. Kepha siyaphikisana. Angithi hamba shona le boy. Angithi yadonsana. Nami ngifuna kepha ngifuna sephambili. Ukuxabana kwabantu into enjalo. Bebange into engenamsebenzi. Babambene ngokomoya ukuthi omunye ufuna ukulunga nomunye ufuna ukulunga, kepha indlela iyangapha, kepha badonselana ngapha abantu bafuna ukuya ngapha. So uma ukuthi ubambe igqubu inhliziyo yakho, ngeke uzumxolele umuntu osefile, ngefuna ngiyazi axolele esefile. Funa umahluleli akuhudulele. So uma uNkulunkulu senifika phambi kwakhe nale inhliziyo ezimbi ezigcwele emhlabeni, bese nifika phambi kwakhe uNkulunkulu, akanandaba ukuthi ubani oqala omunye. Uthi inhliziyo yakhe likhulu na. Bekuyini ukuthi umxolele noma ucela into etheleza? Uzobuzwa lo mbuzo. Bese uthini? Umahluleli akunikele kulo iphoyisa. So uzonikelwa kuyingilosi ukuba wena hamba uyogwetshwa ngoba yini inhliziyo yakho yimbi. Iphoyisa likuphonse etilongweni. Bese ungene lapho ungeke uphinde ukwazi ukuphuma khona uze ukhokhe konke okwenzile okubi. Ngithi kuwe awusoze waphuma khona. Uze ukhokhe ifadini lokuphela. So isihogo sinjalo ilapho khona umuntu omele sikhokhela amacala ethu. Athi ke amaRoma kukhokhelwa imisa bathi ke ukhokhela lithenga. Ukhulekela abantu abangasekho. Uhlule ukuzikhulekela wena manje. uNkulunkulu wakho umcela kusindise esonweni. Ayikho into eBhayibhelini ekuthiwa ke fanele siyenze loyo nto. Mawuthi uthi uyayenza uyakholwa ukuthi yenzeka. Ngifuna incwadi eBhayibhelini ngoba phela ngithi iBhayibheli lisithi umhlahla ndlela osiholele ezulwini wenze into efice esontweni. Kepha ifakazelo eBhayibhelini imfundiso kaSathane leyo.
ilaphakathi yonke into ekumele siyenze phayiphelini phakathi akukho umuntu ozomesefile uthi wena uyomnikelela ukuthi ke kwenze umusa wani ungakwazi umusa lemhlabeni wona ugoloza ufuna uNkulunkulu enze intando yakhe wena ungafuna ukuyenza intando yakhe lemhlabeni usaphila ubona ukuthi ngale kwethuna khona umahluko lalela lethi bonke abangezwe nabangafuni ukwenza lokho bazokulahlwa uzoba nje esihogweni ezobe simtshelile ukuthi uma ungayenza into loNkulunkulu uyaphakathi esihogweni noma ngabe uyathanda noma ngabe uthandi isihogo sona silindele wonke amaphikankani umlilo waceshekiyo awuncengiwe ukuthi wena uthathe uJesu uyinto okumele uyenze esiwa ngaphakathi ngoNkulunkulu sekhulume nawe mina ngishumayela izwi wena yonke inzalo ezinyoka siyantshela ukuphendukana inzalo ezinyoka inzalo yababi nami nginzalo yababi ngaze ngavuma ukuthi uJesu Kristu inkosi ngase ngizalwa kabusha ngokomoya ngilwela ukusindisa umphefumulo wami ngishumayelela ukusindisa umphefumulo wami ngibizela abantu ekuphendukeni ukuze nami ngomzimba wami ngophenduka kwami kusindiswe nabanye uba akusekho ukuthathana kwezono ngami lomhlatshelo ezakunikela babanika incwadi ezenzo 38 ufuna ukuvala ngabe incwadi incwadi yesibili amakhosi isahluko 6 verse 20 kwathi sebefika eSamaria uElisha wathi Jehova vula amehlo alaba bantu ukuba babone uJehova wavula amehlo abo babona bheka basebephakathi kweSamaria ezolonto le ukuvula sicela ukuvuleka amehlo uNkulunkulu nakuthona mesuke sishumayela sicela ukuthi uNkulunkulu athinte inhliziyo ngoba iqiniso lifika njengesande enhliziyweni elikhulu lifike nje ukuthi iphahla kabuhlungu bekuyashaya leyo inhliziyo leyo angezwela kahle ifuna ukuphendula kabuhlungu lifana nenkemba ezoNkulunkulu efika lisike aliseke inyama lidila nomphefumulo oqinile onenhliziyo embe izwi kaNkulunkulu lifana nembazo ethathwe yayobekwa phansi ejuleni kwesihlahla ezimpandeni ishaya zonke izihlahla ezingatheli izithelo ezifaneleyo bese kuthiwa ziyafaka emlilweni indaba njalo iBhayibheli ingaqeda ukuthi ke izihlahla ezingatheli izithelo ezifanele ziyofaka emlilweni amakhoba azongena emlilweni bonke abantu abangezwa umfanekiso lo wenziwe kepha khulunywa ngabantu abangezwa amahlongandlebe amaphikankani ababulali abathumbayo abantshontshayo abaphula umthetho amasela izifebe abenza imilingo abathakathi niyaphakathi emlilweni uma ningaphenduki ngeke kushintshe lokho kushintshele mina namhlanje uthini uPetru Petru ukuthi phendukani yilo wena loyo ababhathile yilo nalowo ngena emanzini egameni likaJesu ngegama likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu kuze kuthethelelwe amacala ethu khona niyakwamkeliswa khona ke siyokwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana isithembiso ngesethu sabantwana bethu esabo bonke abakude isithembiso lesi isiphiwo esisithembiso samahala asidayisi ivangeli isithembiso sabo bonke abantu abakholwayo thembiso bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo lungela uNkulunkulu inhliziyo yakhe ilungele uNkulunkulu ukuba lemhlabeni ngisho ungashawa ngisho ungaboshwa uma inhliziyo yakhe ingaphendukile uyesihogweni noma ungahamba ugwetshwa ilika ejele uthi ufike ngaphakathi uthi uyavuma amacala akho kuyimanje amanye wayiyeke fanele ungamakelanga uJesu necala phambi kuNkulunkulu ngoba fanele siphendukele uNkulunkulu siphendukela kuNkulunkulu siphendukela yena sisindisa imphefumulo yethu bona bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu abafuna ukuhamba impilo yobungcwele nokuphila indlela kaNkulunkulu engcwele baza kusithinta kule mniningwane enibonayo kwi-screen bese basibhalele noma basithumelele noma basifonele uzoba ukuthi ikona kuphe kulula sikhuleke uNkulunkulu azagcwalise konke sifinyelele kini ningene emanzini njengokusho kwembala uJesu Kristu inkosi elisivalo umkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga uNkulunkulu namandla sikhulekela ukuthi izwi lakho liqhubeke njalo Nkosi libe ngumlilo ngaphakathi emphefumulweni wethu lishise Nkosi wonke amakhoba zonke izithelo ezingatheli ukulunga ezingasuki kuwe moya ngcwele siyacela Nkosi uJesu Kristu ngokuba wena ungumlimi otshale imbewu eyiyona yona
konke amakhoba Nkosi angatshaliwe nguwe atshalwe yisitha uSathane ongummangaleli wabo bonke abangcwele ongummangaleli wabo bonke abantu emhlabeni. Sithi mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu, gobisa imphefumulo yethu iyamukele ukuphila okuphakade kubuwe ngokuba wena wedwa uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen.